sithi le logo nte abantu emakhaya eSouth Africa ukuthi bafuna inkulumo impela. So testing. Irepresente abantu abasemakhaya abasalala bengadlile. Irepresente abantu abafuna umsebenzi. Esikhuluma namhlanje nje bagcwele inkalo bame ngaphandle kwamafemu bafuna umsebenzi. Irepresente ogogo abagade ingane ngenxa yokuthi kwashona abazali. Irepresente ingane eziphethe imizi ngenxa yokuthi kwashona abazali. Abasenamuntu omunye obheka ekhaya. Akusiyo ke lokho yokudlala le. Ilokho eyisithunzi sokugcina somuntu omnyama neyithemba lokugcina labantu abamnyama base South Africa. Ilokho ekufuneka abantu uma beyibhekile bayisalute. Ilokho ekungafuneki umbalula azosigijimisa inkantolo asigijimisele yona ngoba akasaba represent abantu engikhuluma ngabo. Yebo. Akafelwanga phela yena. Badayisa abantu abamnyama. Bahamba bayohlangana no Helen Zille. Bayokhanda le yanto. Akufuni silibe siyinika igama sithi GNU, akusi GNU i-Alliance. I-Alliance kaRamaphosa no Helen Zille egqiba isithunzi somuntu omnyama. Singalinge siyibize ngegama elithi GNU ngoba i-unity suke sikhuluma nge-unity yomuntu omnyama elwele inkululeko yakhe. It is not GNU. It is an alliance between abathengisi nabaphathi babo. Njalo masikhuluma we must be very clear, comrades. There is no unity, there is alliance between the sellouts, which is the ANC, and the whites that represent the interest zabo njengabantu ababenefita kuhulumeni obandlululo. We must define it. Sithi ngesiNgisi, a beginning of wisdom in a revolution is to call something by its name. That is a sellout deal. Funeke sibe clear njalo masikhuluma. Uma sibona bemile lapha behlangene beyibiza ngeGNU, asibokwazi ukuthi abadayisi labo. Yebo. Singayibizi ngelinye igama. Uma uhlele ekhaya ubuka iTV, ingane zithi na iGNU bothi wo mntanami abadayisi labo. Uma esikoleni ingane zethu ibuya iphethe homework zithi kunento ekuthiwa iGNU alibothi abadayisi labo. Ningabhala nikubhalela ukuphasa kodwa ayibona abadayisi be-21st century lapha. Sizelelana ke comrades ukuzodefenda le logo. ANC ifike la saluwini icala yathi inkantolo le logo yethu. Bathi banobufakazi obusha bayeza la bazozweyisela isikhathi. Uma befika la bafika senamapheshana sebewabhalile bavumelana ukuthi badayiselana nabantu ababedweba ilogo. Bathi badayiselana after sesawina icala. Umbuzo uthi kanti sasokwenzana ekuqaleni ngoba nanthe owenu lo mbutho yenu le logo. Nase niyaziwa nase niyothenga. Uthenga kanjani into okuyeyakho? Now eyethu le logo. Representative. Awukwazi ukuhamba uyoyithenga emva kwethu. Empeleni mase silwinile le icala soyobabuza ukuthi le mali benithengiselana ngayo sohamba siyokwakhela abantu ngayo imizi. Basinishileke elinye ithuba elifana naleli. Leli limnandi kakhulu ngoba basinika ithuba lokuthi besihlangane ndelimnandi comrades. Limnandi. Basinishile elinye ithuba lokuthi siye lapha kwaGogo eLithuli House. Lesikhathi bethi babiza umongameli.
sacela wathi umongameli ngicela ukufika ngizonibona ubuso nobuso ngoba ngifuna ukunitshela ubunjalo benu. Bathi ngeke once navumelana kamuntu le ANC izophela nya kuzophuma sehamba nayo. Bala umongameli ubefuna ukubakhumbuza izinto eziqala. Befuna ukubakhumbuza ukuthi ngesikhathi ningikhipha umthetho osekelo wenu na uphula nina ngoba uthi anikwazi ukuhlangana nezinhlangano eziphikisana neANC. Kusho umthetho osekelo wabo kwagogo. Nahamba nawo masha neDA ni. Nagcwala yonke indawo la. Nahamba nawo masha nabelungu. Sengikhohlwa nokuthi yini lenhlangano yabo. Nahamba nawo masha neDA. Nahamba nawo masha noMusi Maimane. Uthera Likota wamasha lapho naye waseyagcina ukumasha ngoba esemasha ekhaya. Bonke laba bantu babe mashela ukuthi uNqamalala kaphume. Base bekhothiwe ukuthi uthini wabo umthetho osisekelo. Balo kwesibili la kwaZulu Natal sifuna ukubakhumbuza ukuthi lapha eNtshanga iSACP yahamba eyomela ukhetho imele. Yaphikisana neANC kodwa baqoshiwe abantu beSACP bapho play. Ayiba ominister. Ababaqoshile ngani? Because impi ibheke umuntu oyedwa and akusimpi yabo impi yabelungu bathunyiwe bona ba ama proxies. Yeah. Siyafisa ukubakhumbuza ukuthi asikhohliwe. Thina soyiphinselela ngendlela eyodwa. Siyaya kwi local government elections. Siyaya kwi local government elections. But the first stop yethu iIEC. Independent Electoral Corruption. There is an Independent Electoral Corruption. Impi yethu yokuqala lapha. Basolwina leli yaqala. And then ama elections waqala phansi. Le corruption ye-IEC sizoyivundulula. And kuyobe kumnandi ngalelo langa. Sithike kubantu bakagoga bacabanga ukuthi baxoshe upresident abamxoshile iANC iphila kuye ngaphakathi. And original ANC hayi leka Ramaphosa. iANC yothambo le ephila kuyena ngaphakathi. iANC kaLithuli lephila kuye ngaphakathi. iANC kaHani lephila kuye ngaphakathi. Akusi ANC kaMbalula noRamaphosa nabangani babo. Na ungeke ukwazi ukuqosha umuntu kuye. Abathi bathatha membership card and akayidingi. Akayidingi. Because ubuso bokugcina berevolution eyaziwa abantu base South Africa. That's why u2.5 million wabantu ababalwa sanikwa bona bane confidence kuyena base betshontsha inqwaba ngeinqwaba. Abantu base South Africa bane confidence kuNqamalala. Njengoba ke sila comrades sizobonga kakhulu kunina ukuthi ngesikhathi siyokhethweni umkhonto awuzange ube nemali nababona abantu abaphiwa imali abelungu. Ibona bonke laba bakuyiGNU manje. Inkathi yaphiwa imali 20 million. ANC yaphiwa 30 something million sengikhohliwe. iDA yanikwa 60 something million. Now ngifuna ukunikhumbuza obani ama founder member eGNU. iANC, iDA neIFP. Yeah. Bonke ke lokho kubunyeka ingcele bani nje izama ukusondela. And bonke laba bantu abathatha sibabala imali bayithatha. Bayithatha Stellenbosch. Abelungu ngilaba abalapha sibo laba esibabonayo. Sifisa njalo ukuthi sinikhumbuze ukuthi iCountry silwa nabantu base Stellenbosch abangapendiwe abamhlophe. Laba enibabone eParliament abayiGNU noma bayibiza ngeGNU ama proxies empi. Yilaba babekwe ekhaleni lempi kodwa abanikazi bempi bahleli kamnandi bahamba ngama private jet.
bahleli kuma wine farms batshela upresident wezwe ukuthi yenza ukuthi manje ibona abantu abangibhalela even ipicture ayibhalayo uma ebhala ufuna ukubukeka emnandi kubo ibona ngempela abantu esibhekene nabo ngqo kufuneka nazi ukuthi umsebenzi wethu kuyo recruiter laba abantu abasasele emakhaya basele confusion ukuthi umzabalazo wethu ka 30 years kade kumzabalazo ukuthi sibe ne right yokuzokhuluma kodwa kusumzabalazo sinika impilo engcono umzabalazo sifuna impilo engcono uqala manje so kufuneka sikhumbule leyo comrade siyafisa ukusho ukuthi umsebenzi osibhekile njengamanje umsebenzi oqinisa izinhlaka zomkhonto wesizwe ukucijela u2026 local government elections asingayimisini le ngiyafisa ukubonga kakhulu comrade program director sisafisa comrade ukubaleka ngoba muningi umsebenzi sibuyele eGoli ngola kwaZulu Natal kodwa ke sengaba umuntu waseGoli ngoba nqamalala wangixosha la kwaZulu Natal wathi kuyosebenza eGoli ngiyabonga kakhulu comrade amandla oh comrade sorry comrade nqamalala uyangikhumbuza la inkantolo namhlanje ithe izosigodla isinqumo isazosikhipha kodwa kasingabazi ukuthi isinqumo senkantolo siyovuna sithina ngoba sikho isidingo sokuthi baaphile lapho asikho ngempela inkantolo uma ibabuza imibuzo ebuza ukuthi ni aphila kanjani lento ngoba icace ibha hayi bahlulekile nabo ukuphendula kwasho ukuthi siphethe uqweqe udala kwalibe bakhumbuze njalo bathile balekile futhi besicela mnandi lapha enkantolo basaba nokuze court case yabo sihleli ngapha kuthiwa indawo yomkhondo ngapha mase siyabheka ngapha empty sithi ngoba vele sibaningi indala sigcwalise yonke indawo ngoba saba nokuze entweni yabo lesisodwa nje njengoba sisodwa namanje siyabonga kakhulu comrades Amandla siyabonga comrades unobhala womkhonto wesizwe comrades ngicela ukuthi njengamanje unama artists akhona useqedile unobhala kahle kahle ngoba protocol base khulume ucomrade Osina besakhuluma umuntu into esizoyenza manje sizodedelwa ama artists ethu asijabulise siyabonga kakhulu asihambi sizodedela ama artists ethu njengamanje anisikhumele la Aliskumele. Nazone. Salmana! Viva Kona Viva! Viva Kona Viva! Saluino, Kata Saluina! Saluino, Kata Saluina!
sizoqinisekisa ukuthi sizobathatha. Make sure lokho ebengikwenza ngikhampeni ekuqaleni kuzophindeka kabili. Kuzophindeka times 2.